Ngiyalikhetha uNyazi LweZulu. Amen. Ibabingelele abayingcwele ngokuhlukana kwabo ngokwezigaba. Aphansi kwelikhulu igama loNyazi LweZulu. Amen. Amen. Siyabonga bantwana benkosi ukuhlangana. Sihlangane ngezwe elikhulu emhlabeni nasezulwini loNyazi. Amen. Ngibonga ke uthando lokuthandwa uNkulunkulu. Ngoba uthando lokuthandwa uNkulunkulu alipheli futhi alifani nolwabantu. Uma uthandwa umuntu uyafunga athi uyokuthanda ebuhleni nasebubini. Kodwa makuqhamuka inyoka ubaleka kushiye. Njengoba silapha besinabo abangani abanye bekunganyakazeki engazange afike usibanibani umngani wakhe. Kodwa lo muntu wanede wahamba emhlabeni wawusukhohlwa uyena. Ngoba uthando labantu linesikali salo lihambe liphela. Kodwa elalo uNkulunkulu lihamba nawe luze liyongena nawe ethuneni. Lufike ethuneni lingakushiyi khona. Liqale lihambe nawe uhambo olibheke lapho okade usebenzela khona. Kodwa ke njengoba silapha akekho obizele ukuthi ayisigogweni. uShembe uthi yena ubiza abantu ubabizele ukuba baye ezulwini emzini okhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Amen. Amen. Kodwa ke ngithi mase ngifikile lapha bese ngithola abangani. Bese kuthi mbe ngikhohlwe ukuthi ngangibizelweni. Akekho umuntu onomngane ongasekho emhlabeni la okwakhumbula wathi uyomnikelela nje amcelele kuShembe ukuthi izinto zakhe azikhanye. Kodwa wayethi best friend yami. Kodwa uShembe usenzela umusa thina wathi uma ngabe abantu bakini bahamba uthulini lisabele uthuni lomhlaba bakhumbula njalo umntanami ngemnikelo. Uma ngingathi ake kuphakamisa isandla abantu la ukuthi njalo ngesabatha bakhipha umnikelo weyibani. Cela ukubona bangakho abakhona. Ukuthi ngesabatha nje umuntu akhiphe ibani. Athi Shembe ngizelwe kaMkhize muzalwa kaMkhize. Ngizalwa kaNdlovu mangizalwa kaNdlovu. Omalume wami ikasibanibani. Baba namhlanje labantu ngithi ngicela ubakhanyisele ibani ngoba la bekhona ngibazi ukuthi bakuphi. Bangakho abakwenzayo. Bangakho abenza inkonzo kwamahlukana ndlela. Njengoba sihlangene la. Bangakhi ke ababikile ubuNazaretha. Okushuthi kusafanele sisebenze ngoba la kuyakhona kukude kakhulu la siyakhona. Futhi ngeke sifike mangabe singazenzi lezi zinto. Uma ungayinikela ibani uthi ukhanyisela abantu bakini abakomalume wakho uma unekho abasekhweni lakho. Uma likhona ikomalume kababa wakhe likama wakho ungayikhanyisile ibani. Wena njengoba ubiziwe wanikwa bekwa la wawusunikwa inethi yokukhipha abantu abamuka nomfula. Wena ukwenzi lokho uma uhamba emhlabeni uyapi uzobadlula yini besodakeni. Uthi uShembe ngibuze ukuthi njengoba sigqoka ingubo ezimhlophe namhlanje siyazishintsha sigqoka eyibiza kakhulu size sahlulelana ukuthi uma wena ungakwazi uku-afford ingubo ebizayo ye-1000 thandaza uNkulunkulu akupha amandla ikona nesikuzele la. Cela ungifundele isihlabelelo se10 verse lesine. Ungama Nazaretha ema abe munye kama Nazaretha
Sake maka yemunye abe monye wonke Nazaretha maka abe monye njengebomba likasi amen salungifundele mntaliso akuthengwa ngagolide uthi uShembe kuba iNazaretha akuthengwa ngagolide akuthengwa ngamali akuthengwa ngamali namhlanje sekukhona abantu abamayo ngisho epulpiti bakhuluma ukuthi uma ugqoka lomNazaretha athi mefika uShembe wathi abantu abami ngifuna nigqoke ukalika sekukhona abamayo manje basahlukanise phakathi wazi wangena uSathane wangena ngokuthi abantu abanemali namhlanje bafuna ukugqama ngoba uShembe wasinikeza lengubo ngoba ethi bantu abami ngifuna nifane ungabonakala ukuthi khonani ngaphansi wena ogqokileyo ngabe ukubiza noma ngabe ukushibhile yini kuvela phi namhlanje ukuthi kube khona abantu abakhomba abanye ukuthi wena usugqoka ingubo eshibhile thina sesigqoka nansi ebezayo yizani webampofu uShembe njengoba nilana ke nina uthe izani ngoba nimpofu shiyani iziceli laba baveza ubucebi babo bayekeni ngiyabonga Nkosi ekubusisele Amen. savumela uSathane wazosihlukanisa uNkulunkulu esibizile yena wathi lento ayithengwa ngagolide kwase kuvela amagolide phakathi komsebenzi kaNkulunkulu kwenze njani uma ngabe ubukwenza lokho shintsha ngoba namhlanje leli ivangeli likamoya likaShembe kodwa thina siliphendulile salenze lenyama Shembe sibizelanga inyama la usibizela umoya umphefumulo wethu lo uphila kule nyama kodwa namhlanje thina sesilenze lenyama iyaqhakaza inyama ibe yinhle bese siyakhohlwa ukuthi yini esiyibizelwe la mawuhamba kulomhlaba lengubo oqhosha ngayo namhlanje uze wehlulela abanye ukuthi akabathandazise uNkulunkulu babe namandla bayithenge iyakhona la siya khona khale emphefumulo ngidibana nensizwa mhlawumbe awukazi uye kusafanele ibuya kwelizayo lensizwa ngiyakudabukela wena uma ufike la wavuma ukusetshenziswa uSathane mawunamandla banamandla kodwa ungaqhoshela abanye fana noma uganwe inkosazane akungathi umuntu ongaganwe inkosazane bese umbone ngeyilutho wena ungakwenzi lokho Shembe akasiphanga amandla ngokufanayo uShembe usibize la wasibizela izulu wathi asisolisebenzela akashonga ukuthi asisebenzele izulu ngokuthi siqhoshelane uma wena uqhakambisa ukuthi ongaganwanga inkosazana oganwe intethelelo mubi uthi ayithathe ubani yona ngoba yakhiwe wena angithi khona nje yakhiwe uwena wasuyishiya wabaleka noma ungasine sigcawini le ntethelelo wayakhayo uma ingakapheleli awuphelela kufanele ngabe ungena emgidini hayi siyakudabukela ngisho ungaze ukhomba ukuthi cha sengishaye lezingaka kodwa ngale kwelizayo uyofika zikulindile kuthiwa naku simile uwena wasenza sanje sizoqwashisana kancane Amen. ngaphambi ukuthi ngiqhubeke nale ndaba yalensizwa sekhala emphefumulo ngizothinta into ezimbili nje yazithintayo ngicela ukudlula encwadini kaJohana 15:16 uthi uShembe nina aningikhethanga kodwa mina nginikhethile nina nginibekele ukuba nithele izithelo zenu njengoba ke silapha uthe uNkulunkulu usibize yena uthi ufuna sizothela izithelo ngabe mase kukhona ngibabandlululayo ukuthi ibhlungu lento ngiyikhuluma ngoba ngidibane nenye insizwa bangcwele ithi sengiyanqena ukuye esontweni
Yayisikhuluma ngomuntu engimazi yathi usibanibani. Wathi ngoba mina ngigqoka lo mNazaretha onje angisafanele ukuya esontweni ngoba sekugqoka le mNazaretha. Asikuyekeni ukuthi sigxekane sodwa esontweni ngoba wena unamandla. Sikuyeke. Khona abantu-ke abanecala kodwa bangalazi lona eliyobafica ebabathi befika ngale kwelizayo libamele leli cala. Uma ukuza ukumuza umuntu okhuluma lento ngicela uzumdlulisela ukuthi bekufika umuntu nje wafika ikhuluma uNkulunkulu ungiphe ukuthi angikhulume lento. Inkonzo le ekhaya iplan. Ungasuka umuthi cha ngizokhuluma ukuthi kodwa uvele ukuthi pheze uthi khuluma athi uNkulunkulu khuluma ngalento ngoba izohlukanisa ibandla lami engilakhe kanzima. Uyazi ukuthi mawuhlubula umuntu kuleli bandla lika Shembe kumthatha iminyaka emingaka uShembe kushumayeza umuntu emuntu. Uma ke ehlutshulwe yimina umuntu ngokuthi sengimi kahle emandleni. Uthi uShembe mase ngize esontweni sengizela abantu bakubo. Abakithi bazozela uba esontweni. Uma mina sengizela abantu baka lo muntu engimhlubulile ngamkhipha esontweni. Asingamvumela uSathane. Sebeqamba iMnazaretha kaBhombela uShembe wasinika ukalika. Wathi asugqoke. Sekukhona ihlakaniphi eziphe le mNazaretha uBhombela asipha yona amagama. Ngithe ngifike ngasekhaya uthi omunye ubaba ake ngugqoke lo mNazaretha wempesheni ngoba usuqanjwe kathiwa hayi senigqoka le mNazaretha yempesheni. Ekabani lento sesiyinika amagama. Uthi omunye eshumayela kwelinye ithempeli asisayigqoki thina le mNazaretha yokuyodla amasi. Sesigqoka le mNazaretha emisha. Wawubizela ukuzoqamba into kaNkulunkulu yini na? Noma wena wawubizela ukuthi uzoshumayeza abantu bagcwale la. Wawusubakhipha wena esontweni. Bathi abanye eyokuyongenisa abantu abadala. BaNazaretha ke ake sithandaze sithole ukungena ezulwini ngoba sekukhona iMnazaretha yokungena ezulwini uBhombela sipha yona inamagama ayihlambalazayo. Ngithi umuntu owakwakhuluma leyo nto engathi angaqhuba inkoma yoNyazi naye ocela intethelelo. Athi baba wasinika into mina ngase ngiyiqamba igama elihlambalazayo. Makudliwa masekugqoka uMnazaretha manje. Sahlukumeza into kaNkulunkulu. Isiqinisile inkosi ilanga mithi uSathane usenqotshiwe ngaphandle uselela ngaphakathi manje. Ula uSathane. Ithi ke lensizwe ithathiwe yahanjwa ifa ubusuku bonke. Ithi ngathi mangifike esangweni wayesevula umlindi masango uthi ngazifica indlela zimbili ihlukene enye itiyela uthi enye igravel uthi kwase kuthiwa khetha ufuna ukuhamba ngayiphi indlela. Uthi mina ngakhetha ngathi ngifuna ukuhamba ngale ndlela le yegravel uthi kwathiwa ngena kuyona uthi bibhlungu. Ithi lensizwa ngihambile ngihamba uthi ngithe ngibona kwakwehla into engathi indwangu ngithe ngibona kwathi qithi kanti ingelosi uthi sase samsana. Uthi sambe sahamba uthi kukhona nobaba mkhulu ngala eceleni. Uthi sithema samba sesizofika ngasempuleni wayesema wathi mntanami uyazikhumbula indlela ekuthiwe khetha kuzo ezimbili enye ibiyitiyela enye ibiyigravel wena khetha igravel. Uthi baba ngiyazikhumbula. Uthi mntanami uthi abaningi emhlabeni bakhetha le ndlela abayibona into emehlweni abo. Bayekele wena oyikhethile kanti leya ente emehlweni abo iye kubhujisweni. Uthi unenhlanhla wena mntanami ngoba ukhethe le ndlela. Uthi sase sihamba. Uthi wathi mntanami ngifuna ukukukhombisa isihogo esisha sengisakhile. Ithi lensizwa ukhulumile ngoWhatsApp. Angazi ngoba uWhatsApp uNyazi elikhulume kaningi. Wathi kulesi sihogo mntanami saWhatsApp wathi kugcwele intsha. Wothi kugcwele amakhosazana, kugcwele intethelelo, kugcwele izinsizwe ezisezintsha uthi abantu abadala bayingcosana abaphakathi. Siyophuma nini kuWhatsApp? Sabanjwa idimoni esilibona. Kungcono ukubanjwa idimoni ongaliboni. Ngengeneke kakhulu kokugqoka akhuluma ngako lo mbhemu
ngoba baye bathi abantu amaphupho, kodwa wayethathiwe lo mbhemu wahamba. Kodwa ngoba uNkulunkulu ungiphile ukuthi ake ngiqwashise ngalento ukuthi asimuseni ukuvumela usathane sithi ngoba sesinemali bese kuba iyona esiqhoshisana esenza sihlukanisane. uNkulunkulu siyafana, ngisho ngana amamiliyoni siyafana. Amen. Engikukhuza kakhulu ake sikuyeke ukuthi masifika la into kaNkulunkulu siyibonile sayifica injalo bese sifisa ukuyishintsha thina ngoba usathane usebenza kanjalo. Leli ibandla likamoya sisebenzela umphefumulo lo hayi inyama, ngoba inyama iyaphela la emhlabeni kodwa umphefumulo bese uyaqhubeka. Uma unengane egidayo umzali okhona lapha, ngicela uyibize uhlale nawo phansi. Uma ubaba uyawazi umgido ogidwa yinsizwa, ngoba abantu abaningi abahambile emhlabeni abanye balahliwe ngamacala abo, balahlwe ngamacala ethu singabantwana. Ngoba umntwana baba ma uyincele kuwena inkolo, uma eseyincele kuwena inkolo wathi ma esona into kaNkulunkulu wawusuthula wena. Uthuleleni? Ithi inkosi langa ngelinye ilanga kwasuka indoda thize yathatha indodakazi yayo yayisikhomba umuze funa iyogana kuwo. Ithi yayisikutshela odadewabo ukuthi abayihlobise kahle, yayisihloba le ntokazi, yayisinikeza ithole ezokuhamba nalo iphikelele lapho iyogana khona. Bathi yahamba le ntokazi yahamba, ithe isuka yayisidlula emfuleni, yayisifika iyageza, yachopha yayinhle, ikhumulile imvunulo yayo yayibeka lapha eceleni, yachopha yayinhle. Ithi yathi siqeda kwase kuvumbuka imbulu emanzini, yayisiyincoma yathi wazi wamuhle. Ithi yayincoma yayisithi awuthi-ke ngibone le mvunulo yakho ukuthi iyangilingana yini. Yavuma le ntokazi uthi yayifaka yaze yaphelela imvunulo. Ithe isuku yathi hey wena woza la, hlala la phansi. Yayisiyigcoba ngodaka, yathi woza sami. Uthi base behamba nalembulu, yafika imbulu yayisimvalela ehokweni thizeni kulowo muzi, kwase kuqhamuka yona njengomakoti. La ngiyakhona ngiyekulungeni. Yavuma le ntokazi ngoba yayilunge kakhulu, yafika yahlala lapha engulubeni yaba nodaka yanjalo, yahlala nje lapha. Kwabonakala kuphela amasi la ekhaya, aphela amasi la ekhaya. Wayesubaba ekhaya ngoba wehlakaniphile, wabheka wathola ukuthi hayi akukho lutho okuyilona lona engathi lubi la ekhaya. Wayesemba umsele, wayesebeka amasi la ngaphansi, wayesethi wonke umuntu makoti la ekhaya uzokweqa lo msele. Kwathi mase kufanele weqa imbulo yathi mina cha ngeke ngikwazi ukweqa lo msele ngoba ngifundisiwe ekhaya ukuthi angikwenza ngingeni futhi esibayeni. Wathi ubabezala cha kusho mina. Wathi cha le mbulo yathi mina ngafundiswa, angiweqi umthetho engawufundiswa. Base beyiphoqa ngempela. Kanti njengoba bezoyiphoqa nje kukhona amasi la, iyona ledla amasi yayisibanjwa kanjalo. Uma sekutholakala lo valelwe lapha yawuyena umakoti. Ithi ke yona akakufuneki ukulunga kakhulu, ngoba ukulunga khona ukulunga okuhle, khona ukulunga okubi okuyisana esigogweni. Ngelinye ilanga ngakithi kwake kwahamba ubaba thizeni emhlabeni, cela isibongo ukusigodla nje. Kwathi hambile kwase umama wakwakhe wayesephathwa amadolo, wangabusakwazi ukuya esontweni. Kanti njengoba ephethwe amadolo nje ukhuleke uyena ubaba ngoba uthe mayifika ngale wayeseyekulahlweni, wayesebuye ezohlala kuyena. Wahamba isikhathi naye washona lo mama. Kwase kusuka izingane ziyakhathazeka ukuthi hawu ubaba nomama sibaboni zase ziyonikela enkosini.
ithi indodakazi yakhona yathi lele kwase kuqhamukisa lukwazi sathi woza la kade enkosini ufuna ukubona babakhoza sami uthi bahamba babefika ngasolwandle wayesekhahlela isitamkoko wasikhahlela logogo wayesememeza uyise ngegama uthi ngalunguza umoya wawuphuma phakathi ubande ongathi wefridge uthi wayesephuma ubaba uthi uzace ingubo zinamathele emathanjeni uthi asemkhapheza salukwazi sathi hawu samba uthi base befika endlini ngaround uhleli njengoba esilini usazi kuhleliwe uthi lapha eMsamo kwase kuvuka into engathi isecourt le umuntu afika ngene kuyona eboxini uthi wayesengena khona kwase kuvala kwathiwa khaxa kwase kuthiwa khuluma tshela indodakazi yakho uhlaleleni la wayeseyibiza ngegama wathi mntanami sibanibani njengoba ngihleli lapha umndeni ungibothile akaboshiwe na uShembe uboshwe umndeni amacala kaShembe mawusaboshwa umndeni wona uzodlula nikona ngithi mina uma nobaba ngiyabanika umqhele bangifundisile bafuna ukwazi ngisho umgidi engiwugidayo ukuthi unjani ngoba bathi abafuni ukuthi mabehambe emhlabeni baboshwe ngoba mina mangigida itayela la emhlabeni kuyothiwa lento ngiyincele kubona namfundisa yini umntwana verse 34 35 eMthwalume yesabatha no38 simenyiwe thina sonke asimenywa Inkosi yesabatha awusiza sindiswe yole Eloisa yesabatha atanga yole Eloisa undaba 84 uNkulunkulu akunika wena ndoda oyinhloko yendlu yakho uShembe ukhuluma nobaba uthi uNkulunkulu akanika ubaba inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise selibambe kancane ukhona ubaba owake wayembengeni wathi Shembe ngicela ungiphe inhliziyo khona ngizokwazi ukufundisa indodana yami nendodakazi yami njengoba singamanasi ngoba yikho into oba nayo ungazange uyicela ukuthi uyiphiwe khona izinto oba nazo ngokuthi uNkulunkulu uthandile nje wakupha kodwa khona into ongakwazi ukuzenza kodwa ukwazi ukuyicela embengeni bese uyakwazi ukuzenza ubani owake wayembengeni wathi baba ngicela inhliziyo yokufundisa indodana yami ngoba mhlawumbe izingane ziyakusaba nje azifundiseki nje ziyakusaba zihambela kude nawe ngoba awuzange uyicela inhliziyo yesineke yokwazi ukuthi ufake izifundise enganeni yakho 35 uNkulunkulu akunika wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho uNkulunkulu akakunika wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise bambe baba boma bami ninazo yini inhliziyo zokufundisa thina nokufundisa odadewethu uma ningenazo seningenayo nembengeni lathi uShembe inyanga yezulu wathi eThempelini sengilethe zonke izinto ngisho into ezinkulu manje ukuthi usungayicela eThempelini seningenani wayicela ukuthi ngicela inhliziyo baba yokuthi ngifundise indodana nendodakazi yami ukuthi sihloniphe kungenzeka ukuthi izingane zihambela kude nawe ngoba azinayo lento uma ibutho okuyidonsa ngoba inhliziyo yokuthi uyifundisa uzange uyicele uNkulunkulu uthi uShembe sithandane kodwa sikaze siyolicela uthando sithi amen nje kuphela fanele siyembengeni siyocela uthando phela uyayikhuluma into uShembe bese uyayihlangabeza uyicela 38 uNkulunkulu akunika wena ndodana yakho
inhliziyo yokulalela izifundiso. Usekhuluma uShembe nodadewethu nami ke manje. Uthi nami angibe nenhliziyo mina sengingengani ngocela inhliziyo yokulalela izifundo zabazali bami. Uma ngingakaze ngiye embengeni ngihlaleleni. Uma ngaze ngiyukocela. Ngiyabonga bafowethu. Cela ungiphe uTimothy wesibili evesini 4:2. Bazali abakhona kule ndawo ithuba lokuthi makuvela ithuba emini leyicelo ke uyoyicela inhliziyo. Bodadewethu kuyenzeka siwenzile amaphutha nathi sanezingane esingashadele esikashadile. Ingoba vele besingazange sibe nenhliziyo yokulalela izifundo zabazali bethu. Bekufanele silungise amaphutha siyoyicela manje ukuze mabe senzisa ama corrections silalele. Ngoba kuyenzeka umzali athi esebuye ethi mntanami le ndlela ohambe ngayo cha ibingalungile kufanele uhambe kanje ujike wena uqinisa ikhaya. Uyaphhi makhanjwa kulomhlaba. Ngoba unebhadi mawulandela uShembe. Uphinde ube nenhlanhla mawulandela uShembe. Ibhadi yileli lokuthi uthi usuyinazaretha. Ukhethwe uNkulunkulu, ujike ungafuni ukumlalela wena. Ibhadi lelo. Kodwa kuyinhlanhla ukulandela uShembe uthi athi ekukhethile wathi mangabe ethi mntanami le ndlela ihambi wawusuba novalo wathi baba ngiyazama baba ngicela ukuyizama lento eyisho ngiyenze. Kuyinhlanhla lokho. Sengaze kungena umuntu izulu ohamba lapha emhlabeni. Othi mayedlula la khumula isigqoko ngoba uhlonipha uShembe. Kuzolahlwa mina ngiphakathi ngigqoke ingubo emhlophe. Ngokuthi ngibona amanye amaNazaretha ukuthi hayi awamahle phambi kaNkulunkulu. Hayi awagqoki kahle imina ogqokayo. Ivelaphi yona lento ukuthi kuwumhlangano kaJanuary kuthi uMnazaretha ugqokwa iziyophela inhlangano. Ngithi ngibuye esontweni mina ngoba ngigqoka isudu enhle ebizayo sengikhumula uMnazaretha ngiyoma nje ngifuna ningibone ningincome nesudi yami. Ivelaphi yona lonto. Yona le yokuthatha iMnazaretha ngisho abantu abadala ngibabonile emhlanganweni bethatha iMnazaretha bawubeke emahlombe bazowubopha la ngaphambili. Ivelaphi lonto. UMnazaretha wokuqokwa futhi aliboshwe ifindo ngomNazaretha. Ngoba inkosi ilanga yafica insizwa kusetshenzwa ibopha uMnazaretha umude ubopha ifindo. Yayisimbuza ukuthi uyayazi le ngubo ukuthi kabani. Akaze aphendula yathi thatha impahla zakho uphuma ugodwe ngoba akulona isonto lamabhinqa leli. Waliwa ngoba wabopha uMnazaretha ifindo. Kodwa sibona abantu abadala nje obade kuJanuary nje bewuhloniphe semahlombe ngathi mama impela behloniphe emzini. Wawusubopha uMnazaretha wombathisa ngemuva ugqokile njalo kodwa mdala lo muntu yini sifuna ukuphuzwa njengengane. Funde ba. Wesibili 4 verse 2. 4 verse 2. Shumayela izwi. Ithi le ncwadi asilishumayela izwi. Uqinise ngesikhathi. Ithi le ncwadi aqiniswe ngezikhathi. Esilungileyo nangesikhathi esingalungile. Noma ngabe nini ivangeli kaShembe fanele silishumayele bangcwele. Thethisa. Ukhuze. Ululeke. Nangokufundisa. Ngokuba isikhathi siyakufika. Ngoba isikhathi siyofika. Abayangukuvuma ngaso. Abangayukuvuma ngaso. Ukuba bafundise iqiniso. Ngiyabonga inkosi kubusisa. Angazi noma lesikhathi esikusona nina amaNazaretha uNkulunkulu animemile namhlanje wanithanda niyavuma yini ukufundisa iqiniso. Phendukani ke khethani inkosi kabusha. Uthiwa ke khuluma kutshela indodakazi yakho ukuthi uhlaleleni la uhleli khona. Uthi ke mntanami njengoba ngihleli lapha ya ngangehlula uma wakhe emhlabeni. Ngangithi noma ngithi into ayilungile lento. Yena mekwathi ilungile bese ngithula. Umndeni wasungithatha uyongibeka la. Mntanami engicelayo. Ngicela uthathe inkomo ungiyele ebuhleni uyongicelela into ethelelo kushela.
Angikho-ke kubazali ngoba badala, kodwa ngenza isibonelo ukuthi njengoba nisiyeka abazali senze umathande esontweni, hawu la kiwa khona sizonicindezela. Ngoba ngizobuzwa kuthiwa ugida lo mgidi nje, wayifundile ngane yakhe igida lo mgidi ewugide izihambise kwemalasi nje ichitha amanzi. Wathini wena mama ngoba uyayibona ingane yakho? Baba wathini wena ubona emgidini kaNkulunkulu abantu benza into ephambene, uwazi umgidi kaNkulunkulu ukuthi awugida ukuze kugaqa ngamadolo uphakamisa imilenze engathi imalasi ichitha amanzi? Wathulelana. Namhlanje khona umgido ogidwa abantu, bathula abantu abadala kuyibona abanelungelo lokuphuza. Uthatha inkosazane ifakwe la, kuthatha insizwa ifakwe la, kuthatha inkosazane kube ulayini owodwa. Nayake yakugida intombi nensizwa kulayini kungashada. Manje abantu abadala bafanele ukuphuza, bathuleleni. Sizothini thina sizingane? Kuyilungelo lenu ukuthi nikhuze lento umsebenzi kaNkulunkulu ufa. Anizolahlelwa izono zenu mhlambe niyoboshwa ngokuthi nake nabuka nasenilunga njengaleya ntokazi yayiyogana yayisehlulwa imbulo yathatha imvunulo okwayiyona ethi yodla umendo wayo. Kwakukulunga okubi. Uma nazi ukuthi intombi ayihlangani nensizwa, nikuvumelani pho kwenzeke nibukele? Thina sothini ngoba sinalo ilungelo lokukhuza, ngoba kuzothiwa asibadala siyingane asinamuqa futhi. Sawubukela umsebenzi kaNkulunkulu ufa. Namhlanje mawufuna ukuthi ufe uye ezulwini kaShembe, qala namhlanje uthi Shembe ngiyaphenduka. Uma ngibona into engalungile ngizokhuzwa. Uma ngizondwa kulungile ngizondela iqiniso. Uma ngizondwa kulungile ngizondela iqiniso. Kulungile uma uzozondwa, kodwa uzondelweni iqiniso. Kunokuthi uthandelweni amanga bese uthi mawufa bese ungayi kaShembe. Kukulelizwe futhi la kwalahlwa khona isalukwazi, uBhombela wasinikeza umthetho wathi ePhaphamani wotshela abantu ukuthi akuvumelekile bachitha amanzi egcekeni emzini kaNkulunkulu. Sawulonda lo mthetho lesalukwazi. Ngelinye ilanga sekufika abantu bangaphakathi, sase sishawa unembeza ukuthi labantu bakhulu futhi abangaphakathi angeke ngibatshele mina kuyikubo la. Sangabatsheli lesalukwazi ukuthi wathi uBhombela amanzi awachithwa la egcekeni. Bahamba bafike bachitha amanzi lapha ya. Ukuchama egcekeni vela kumukelekile. Kodwa sona sasinde ukuthi abantu bangaphakathi sabadedela bakwenza lokho. Kwahamba isikhathi futhi kwangenzeke lutho kubona. Kodwa kwathi sekufanele kuphuma umphefumulo, awusaphuma umphefumulo. Wayesekhuluma ngelinye ilanga uthi hayi, ngibona ubaba mkhulu. Isikhathi sami sesishayile futhi ngabe ngiyahamba. Kodwa ubuza ukuthi wanginika umthetho ngawusebenzisa yini na? Uthi ngabayekelani labantu abafika bangcolisa umuzi. Ngithi mina baba ngasaba ngoba abantu abakhulu futhi bangaphakathi. Uthi ngakunika umthetho wena ngangabeka mncele. Wena wawususaba labantu bangaphakathi. Uthi mntanami sengizovusa ngisho isono owasenza emqubeni. Wena mawuthula uthi awugcotshiwe, kodwa uselungelweni lokuthi ungasikhuza uma senza into engalungile. Leyo filimu mhla idlala kuthiwa wena wabona abantu begida inkosazane nensizwa kulayini owodwa, into ongakazi uyizwe kuthiwa uShembe usefike wayithula ukuthi ayenziwe. Wathulelani bese kuthiwa ngena esigogweni. Ake siba amaNazaretha amthandayo uShembe. Hayi kodwa ngokumthanda ngokusho. Hayi ngokumthanda ngokusho. 14:21 Johana. Asingamthanda uShembe ngokuthi siyamthanda. Asimthande ngokwenza.
Ayibonge Nkosi. Ngizokhuluma ngeyokugcina manje ekuyiyona esikhiphayo ezosikhipha futhi ezulwini ngenkani. Ukuthi abantu ake bashintshe namhlanje. Ngoba la siya khona sifike ubona amaNazaretha efa namhlanje engabuya xopha sangenile ezulwini. Ilento engizokhuluma sengikhulumile ngokuqala izingane. Sengizokhuluma ngesibili. 14:21 Johana. Incwadi kaJohane 14:21. Onemiyalo yami. Lutho uNyazi onemiyalo yalo. Ayigcine. Ebese yayigcina. Uyena ongithandayo. Ngiyabonga bafosisi. Asingathi 100% sibe siqamba amanga. Onemiyalo yoNyazi oyigcinayo uyena omthandayo. Uma ungayigcini kuno 14, 23 u25 kunoLesine kunemhlangano angibonakala kule mhlangano amandla amengekho ngikugcine ngisekhaya uthi yena uyangiloba bese siphuma kulento kaWhatsApp ngoba ithi inkosi yakhe isigogo manje sihla esigcwele intsha abantu abadala bayingcosana esanithi saWhatsApp. Hayi yaphileka ngale kwaWhatsApp naku nami ngiyaphila manje ngaphuma kona. Akukho la ngigula khona ngiyaphila futhi. Uma ngihamba kulomhlaba ngahlulelwa ngeke ngihlulele ngoWhatsApp kodwa ngiyohlulela ngokunye ngoba uWhatsApp ngililalelile izwi lika Shembe ngase ngiligcina. Wena ungahlulwa yini? Tshela inhliziyo yakho mntana enkosi ukuthi inhliziyo yami angathi uNkulunkulu ekhuluma bese mina ngimdelele ngoba kumdelela uShembe lento ukuthi sithi hayi baba senza imnikele emkhulu thina ngoWhatsApp sihlangana ngoWhatsApp sikhuluma hana ndaba nalokho mase thentsha ishamba kayifuni phela bagaba ngaloko abanye bathi hayi sinaba group ko Facebook akashongo ukuthi uShembe abanikela abenzani abasali kuWhatsApp sicasha ngalokho cha akashongo khuleka nje ngisho ngane group enikela kakhulu ebuhleni uthi nenza ngoWhatsApp khuleka uma ngabe kuyiwa kulesigogo esisha ikhuluma ngaso lensizwa phakathi nawe ngoba awulilalelanga izwi likaNkulunkulu walephula kube intokazi yakabuthelezi ekhulumile naye ithathe uShembe wayisa ngale ithi uthe uShembe uyayifuna iMnazaretha yakhe iphelele yonke ayibala bathi babamkhulu wethe u7 inyanga yezulu yathi ayibe yishumi kodwa ithi le ntokazi yaseStenga ithi yona uthe ubabamkhulu ufuna ukalika uma ke ungenawo ukalika sikukalika ke manje kulungile uyibeke le yakho esisenzo sihlukane ebandleni kaShembe uyibeke eceleni bese wenza ukalika ke lo u10 ngoba uthe khona impezayo lo sisi uthi isikhathi singangembobo wenalite sisele manje ukuthi lempi ifike ithi abantu abafike beyiphethe ababe neMnazaretha ngisho ngabe emsebenzini hlezi uphethe esikhwameni noma ngabe uyaphi uthi hlezi uphethe esikhwameni noMnazaretha ngoba uyodingeka ithe kodwa ukalika asizame bangcwele angikho ngcwele nami ngingozama kodwa ngithi angiyikhuluma into engiyibona ihlakaza umsebenzi kaNkulunkulu ngithi angiyikhuluma Amen. ngoba abantu abasafuna ukuya esontweni abanye ngenxa yokuthini sihlukanisana sisodwa la eyokugcina ke sengizokwehlela ngezansi bangcwele ake silentoze manje ngicela umuntu la ngoba unenhlanhla akathatha imbuzi nje uma ungenawo amandla uthenge eyasebuhleni zibe u2 ngo1100 uyazithola le imbuzi ufika uthi baba nginabantu bakomalume kaSibanibani nginabantu futhi bakithi kaSibanibani bengicela Shembe ubayekise zonke izidakamizwa ababezidla bese kuthi ngoba vele ubhabhatisiwe ubese uthi mawenza umcimbi uthenge nje o2 litha bedrink ubabeke la emsamo ungaligayi nje ungaligayi nje ngoba mawuhamba kulomhlaba usagaya utshwala angithi wena uthi uyezulwini leli jiko ligayayo ligayela bani ngoba uthi ulethwa abantu bakini la esontweni
Uma uligaya kungawabiza amaNazaretha ezemcimbini wakho. Ngoba amaNazaretha ahamba noShembe. Uma wabizila yongena wodwa uShembe usala esangweni exakwa iphunga lotshwala kwakho. Uma usukuthengela ama-drink wawabeka la, mawungene uthenga ukhambo olusha. Uthatha i-drink uyimbombothele okhambeni. Igama ozolinika lento sokuhambeni abantu abadala bazozwa lona. Ngalesikhathi ukhuluma baba eMsamo uthi nabo utshwala benu ngicela nizophuza la. Abazokubuza ukuthi khonani, bazofike baphuze bese beyabonga. Ukuze bawuhamba kulomhlaba utshwala bungakudonsi buthi wena wathi usukhetha uNkulunkulu waphinde wagaya thina. Ngiyakusiza. Abantu abaningi bazi ukuthi utshwala buyisiko futhi akuyona utshwala bukho ezulwini. Why uzoboshwa into wena engekho ezulwini ukuthi uthi hayi ngeke ngingayenzi lento ngoba yayithandwa abantu bakithi? Lalela la. Ngamhlazana wedalwa wena uzolethwa emhlabeni. Wawungesinyama lesibonayo. Kodwa wawumphefumulo owafika wabekwa esinyeni sabazali bakho. Bakuzala ngokwenyama. Wawusufika wena uyinyama kodwa embethe umphefumulo ukuze uphile uhambe emhlabeni. Lo mphefumulo wangcoliswa inyama la emhlabeni. Yafunda yonke into inyama yafundisa umphefumulo. Umphefumulo uthi mawusugoduka uphinda kuba ufika ungcolile. Akangeni umuntu odakiwe ezulwini. Wena mawuga utshwala ugayela abantu abafuna ukuya ezulwini, uthi abaye kanjani ezulwini bedakiwe? Njengoba ngikusiza ukuthi ngamhlazane wenza lento, uthi ungabi novalo. Umuntu wakini mefika ethi ufuna utshwala, akasho ukuthi ufuna utshwala. Ingoba ulimi labantu abangasekho asiluzo. Kodwa uthi umuntu ngicela ungiyekise utshwala ukuze nami ngingene ezulwini ngoba ngikhathele ukusha esihogweni. Wena mawuga utshwala uthi umuntu aqhubeka ashe esihogweni, uzobufaka ey'nganeni zakho ziyodakwa, uyonikela ngisho ngama-million uphume nawo emsebenzini ngeke ubiyeke. Ngoba uShembe uthi asingabuga utshwala sisandinda wasimisa, sabashiya bephuza, samlandela uphungelisi. Uthi umshumayeli uDlamini wenza umcimbi wangabuga utshwala. Bafika belwa abantu bakube ebusuku bathi awubuga ngani utshwala mfana. Wayesevuka ngakusasa wawuthenga u2 litha. Waxoxela umama wakwakhe. Wathi umama sokwenza njani pho baba? Uthi ngathi hayi khululeka. Washona esitolo. Wathenga u2 litha bedrink. Wabuya wababeka eMsamo. Wathatha impepho. Wathi nabuka utshwala ngiyaxolisa ukuthi angibugayanga. Thema sebelele ebusuku bafika. Bathi awu siyabonga mfana. Baze bamnandi utshwala osiphuzise bona. Ubufundisa ubani lo tshwala? Wathi ngibufundisa uShembe. Bathi awuphinde ugaya. Abantu abadala bakina bakithi bayezwa into eyikhulumayo. Umvangela umbhele. Kufika udadewabo oyise kuye. Uthi kufika umfowethu. Wathi ubona ungabathola abantwana kunkosikazi omncane nje. Ingoba ukazi umgayele wena. Asocela ukuzwa ulimi labantu abalelo thini lomhlaba. Uthi ngoba ukazi umgayela utshwala wena. Wayesecabanga lo baba ukuthi ngathi ngigqoka ingubo emhlophe ngiphinde ngiyogaya utshwala mina. Wayesethatha ujeke, wathenga ikhulu 8, wagoqoza ikhulu 8, wabeka eMsamo, wathatha impepho wathi baba, ngizwile ukuthi womile nabuka utshwala baba. Kwadlula insukwana waphinde wafika lo bethonyiwe. Akamtshelanga njalo ukuthi wenza ikhulu 8. Wafika. Wathi ngane yomfowethu usebuyile umfowethu bengeve jabule. Uthi angimbongele uphuzile manje liphelile incane. Wathi uzobathola abantwana obathola abantwana. Asicela ukuzwa ulimi labantu abeluthini lomhlaba. Ngicela bangcwele uNkulunkulu abusise okukhulumekile kuthi la ngingakhulumanga kahle khona ningithethelele. Inkosi buseningizwile. Amen.